Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Siyaqhubeka nokucubungula sifunde umbhalo wobuciko obizwa ngokuthi uNtombazi obhalwe nguDladla A.H. Ngaphambi kokuthi sifunde isigcawu sesithathu, ake sibuyekeze isigcawu sesibili siphawule ngalokho esingakuthintanga. Njengalokhu, ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano kanye nesenzeko. Siyibonile inkulumo mpendulwano ibiphakathi kwenkosi uShaka kanye noyise omncane wakhe uMudli. Bekudingidwa ukuthi kungani inkosi uShaka yethiwa igama elithi unguShaka. Kuvele kwacaca ukuthi lokho kuyayithukuthelisa inkosi. Isenzeko esilandele lapho siyaxhumana nale nkulumo mpendulwano ngoba uMudli uyabulawa. Sifunde kuphela izigcawu ezimbili, kodwa kuyacaca ukuthi lo mdlalo uyimbanga lusizi. Sisho ngani? Okokuqala, kunomdlali ongumthakathi oyindlovukazi yakwaNdwandwe uNtombazi. Ufuna ukubulala amakhosi alandelayo uMatiwane, uDingiswayo noShaka ukuze aklelise izingebhezi zalawo makhosi elawini lakhe. Okwesibili, amazwi okugcina kaMudli onguyise omncane wenkosi uShaka ayakuveza kucace ukuthi kuzoba nesibhicongo ngoba uthi inkosi uShaka kufanele yelekelelwe ekulweni nendlovukazi uNtombazi. Sichaza ukuthi noma umdlalo ubonakala ekugcineni ukuthi uluhlobo luni, kodwa lapha sesinaso isithonjana sokuthi lo mdlalo kungahle uphethe ngokuthi kufe abantu abaningi. Asifundeni ke manje isigcawu sesithathu. Sivule abakaki. Izinduna zikaDingiswayo, uNgomane, uNdunankulu wezwe kanye noBhuza, uNdunankulu wempi kwaMthethwa zifakana imilomo. Sivale abakaki. Ake sicubungule imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Siyabona lapha. Sibona ukuthi kunamaqhawe amabili okuzokhulunywa ngawo kulesi sakhiwana. Iqhawe lokuqala uNgomane, iqhawe lesibili uBhuza. Phinde sethulelwa isizinda. Lokhu kwenzeka oyengweni esigodlweni seNgonyama uDingiswayo. Isimo senhlalo asicaci kahle.
Umbhali usebenzise amagama athi lezi zinduna zifakana imilomo okuchaza ukuthi bayabonisana. Ngakho-ke akusinikezi isithombe sokuthi laba ababonisanayo babonisana ngento embi noma ngento enhle. Singabonisana nje ngento enhle. Ngakho-ke asizukhuluma ngesimo senhlalo. Isikhathi sicace sikhanya ba siyazi inkosi uDingiswayo iyaphila. Sikhuluma ngomlando lapha. Ngakho-ke sikhuluma ngesikhathi sasemandulo kudala. Sesiyafunda ke uNgomane uhlezi yedwana elawini nomndindimana wamponjwana sivale abakaki. Kunzima ukuphatha umbuso, kanti umbuso ongenandaba ezisukumisa unwele usuke ufile, noma futhi zisadamukile kuba nesizungu ukuphila kuthathe kube muncu. Lapho izulu libuyise amafu nezinkungu liduma, kuba khona ubunzima bokwesaba novalo, kube khona futhi nemvula ethandekayo. Kanti-ke lapho sekudamuke konke kuba khona ilanga njalo elibalela nsuku zonke kuze kube muncu. Unjalo-ke umbuso ofile wona ufana nehlane elingenazimvula nazinkungu, kuphela isivuvu selanga esingenamkhawulo. Kodwa-ke isimo sezinto muva nje lapha kwaMthethwa sivule abakaki, izwi lokhulekayo phandle, sivale abakaki. Sethulelwa iqhawe lokuqala uNgomane nenkinga abhekene nayo. Inkinga abhekene nayo eyokuphatha umbuso, ukuthi akulula ukuphatha umbuso, kuyinto enzima. Umbhali usenza sibe nelukuluku lokuqhubeka nokufunda, ngoba uthe lapho ethi usethulela isisusa sodweshu wase uyema kancane kwakhuleka umuntu. Ngakho-ke sesinaso isifiso sokuqhubeka nokufunda ukuthi kanti izinto zime kanjani lapha kwaMthethwa. Ake siqhubeke-ke nokufunda. Ubhuza, sikhulekile ekhaya. uNgomane, ngena wena wangasenhla, sivule abakaki, angene sivale abakaki. Hawu, kanti nguwe mlingani, cupha khona lapho esigqikini. Ubhuza, yebo, yimi mlingani. Ngithi ngizokubona, ke sithi ukuhlanganisa imilomo ngokuthize. Ninjani kodwa empilweni? uNgomane, cha sikhona nokho wena wakomkhulu.
yizo nje izindaba zombuso ezingapheli okuphela amadoda zisale zikhulunywa. UBuza lisho uliphinde lelo mlingani. Bayaye bathi phela uma izulu lizobuyisa liza ngokuduma nemvula. Kuyaye kubonakale izinsingizi ezimbili zihamba zikhonona. Nathi-ke sifana nazo. UNgomane ufika nje mlingani nami ngiyabalisa ngesimo sezinto kuleli likaJobe kaNome. Ake sicacise sicubungule. Nanoma imiyalelo ibingasho ukuthi sinjani isimo senhlalo, kodwa ke sekuyacaca kucaciswa ngamazwi kaNgomane. UNgomane uthi uyabalisa, lokho sekusivezela ukuthi okwangempela akajabule. Futhi ke nenkulumo kaYedwana phela ikuvezile lokho ngokucacisa inkinga abhekene nayo. Okwesibili, uma nje sikhuluma ngenkinga ebhekene neqhawe noma iqhawekazi, uma nje sikhuluma ngesisusa sodweshu ngokubhebhetheka kodweshu, kuchaza ukuthi sesikhuluma ngalo ngqo udweshu. Luyini udweshu? Udweshu ukungqubuzana, udweshu yingxabano. Kuyenzeka umuntu axabane nemicabango yakhe. Lokho sithi udweshu lwangaphakathi. Ngoba lwenzeka ngaphakathi komuntu asiluboni. Kuyenzeka ke ukuthi abadlali banqubuzane. Lokhu sithi udweshu lwangaphandle, siyalubona. Okwenza ukuthi ngithande umdlalo kakhulu ukuthi inkulumo kaYedwana isethulela udweshu lwangaphakathi, kanti inkulumo mpendulwano isethulela udweshu lwangaphandle. UBuza, kanti nawe uyasibona nje isimo sezinto ezweni muva nje? UNgomane, kangicimezile Buza. Okusho ukuthi siyizo izinyoni zezulu isibili. Ngoba sisondelene nabo izulu elingumbuso. Ngicela ukuma kancane. Lana kuzwakala ngathi bekufanele kuthiwe ngoba sisondelene nalo. Kodwa ke asimeni lapho. Asiqhubekeni nokufunda. UBuza, okungiphakamisa amaphaphu kakhulu ukuphisela kukaZwide ephi. UNgomane, uthini Buza? Uyaphisela uZwide? UBuza, usubuza emuva kwendaba, usephisele. UNgomane, uphiselela bani? UBuza, uphiselela uMatiwane, zisho izinhloli. Masimeni kancane ukufunda sicubungule. Umbhali walombhalo wobuciko usebenzise ubuhlakani noma uyisihlakani. Sisho ngani? Sisho ngoba
Ubefuna ukusethulela isisusa sodweshu ekuqaleni ngenkulumo kaYedwana wema, kodwa-ke manje usesivezela isisusa sodweshu. Lesisusa sodweshu-ke manje sesivela ngomunye umdlali, asisaveli ngoNgomane, sesivela ngoBhuza. Isisusa sodweshu ukuphisela kukaZwide ephisela uMatiwane. Ubeke nokufunda uNgomane, Musa wena bo, uBhuza ngimfunga uthangithini kababa, usumangala emuva kwendaba. Akusafanele silibale ukubambana nongezansi manje, sekufanele sicije siqaphe okuzolandela, ngoba umlilo oshisiwe wothathe uvutha ushise nalapho kungaqondwe khona. Yaye kube ngubuhlakani ukubabela usekude ungaze uphungwe ngezithebe uNgomane. Uqopha phezu kwalo impela iqiniso. Noma-ke ukubabela kuhambisana nemvume, ngisho phela imvume yekhanda. uBhuza bala kunjalo uNgomane. Engisho ukuthi kungamele sisheshe sidabule amazwe sikhonona njengezinsingisi, silisingise khona ekhanda lapho sesiyivovesa yiphothula lenkeshezi. Noma bangasifanisa namavovo esizwe kusasimela ngoba siyiwo. uBhuza noma inhloli yethu sinonodumehlezi ingashongo ukuthi okulandela lapho iphiselela bani ekaZwide. Ngithatha ngingakhululeki. uZwide ufana nonwabu oluguquguqukayo. uNgomane nami kangikhululeki impala. Ngicela ukuma lapho. Ngicabanga ukuthi uNgomane uthi nami kangikhululeki imbala. Asiqhubekeni. Amazwi ohlanya olwabulawa uShaka ahlale encencetha ezindlebeni zami, kuhle kwezinjongolo zithintana lapho ibambene. Lwathi uhlanya, uyangibulala dingiswayo, nango untombazi noZwide ezithendeni zami. Kanti-ke njengoba bengikwabulawayo nje, sihambele uMbiya khona lapha kwaMthethwa sinoShaka, ngoba kufike umbiko kuShaka othi kaphuthume ngoba sekwembulwa kwembeswa kulo ikhehla. Amazwi alo okugcina uxolo kuleyo ndawo athe, ngibona injakazi enamehlo abomvu avutha ukufa kodwa. Naluba lubele amandla okubusa. Lenjakazi inamazinyokazi abukhali abulalayo. Yayibona inyelezela izeluleko ezimbi, ifunza ichalahana lamathumbu ayo. Mqapheleni untombazi, yiqapheleni nendodana yakhe uZwide. uBhuza
Wewu, kanti kunjalo kumele sicije ngempela. Ake sime ukufunda sichaze kancane. Lapha kulokhu esiqeda kukufunda manje, sibona ukubhebhetheka kodweshu, sibona nesu lokujeqeza emuva. Ukubhebhetheka kodweshu, ukungathembeki kukaZwide. uNgomane noBhuza bayakucacisa ukuthi ufana nonwabu oluguquguqukayo. Isu lokujeqeza emuva. Phambilini sathi, umbhali usethulela leli lisu ngokuthi asebenzise amagama athi khumbula, ngiyakukhumbuza, ngakhumbula, kanjalo kanjalo. Kodwa-ke manje nanoma engawasebenzisile lawo magama, kodwa usebenzise amagama akhombisa ukuthi kusetshenziswe isu lokujeqeza emuva. Yimaphi lawo magama? Amagama alandelayo, amazwi encencetha. Nawa futhi amanye amagama awasebenzisile umbhali, amazwi alo ikhehla okugcina. Okokugcina, masiqapheleni-ke ukuthi eNingizimu Afrika kunomthetho sisekelo ongavumi ukuthi sebenzise ulimi oluhlambalazayo. Sikusho ngani lokhu? Sisho ngoba ngenkathi uNgomane exoxa noBhuza uthi ikhehla elingumbiya lithe libone injakazi enguntombazi kanye nechalahana layo. Mfundi, ungasho-ke ukuthi asitshelanga. Awunalo ilungelo lokubiza omunye umuntu ngokuthi uyinja, uyinjakazi noma uyichalaha. Awunalo ilungelo lalokho. Masiqhubekeni nokufunda. uNgomane, kumele sicije ngempela ngoba uDingiswayo wakubeka ngokusobala kuZwide ukuthi angelokothe ahlasele sizwe lapha, ngoba lokho kuyodala inxushunxushu. Naye uZwide wafunga, wasikhothamela lesi simiso senkosi uDingiswayo. Ukuthi-ke manje usithathephi isibindi sokuhlakaza ngesiphapha lolu phiko lwalesi simiso akhosele kulo? Kuyangimangalisa. uBhuza, kusobala ufukanyelwe ngunina uNtombazi ukuba achamusele lempethu yesenzo. uNgomane, okungithukuthelisa du yikho ukuba inkosi uDingiswayo iqeda ukuhlasela uMatiwane naye bese enyathela ezinyaweni zayo kungakapholi namaseko. uBhuza, okusho ukuthi uNtombazi noZwide bafuna ukukhombisa ukuthi abakwaNdwandwe banamandla ngaphezulu kwabakwaMthethwa, noma kambe amandla abo alingana nawabakwaMthethwa. uNgomane, lento iyindelelo ngempela futhi indelelo esabekayo.
Kufana nokuthi ithi insizwa uyehlula isuke yona iyokweshela intombi eqeda ukukuqoma. Thina-ke esake saba zinsizwa siyiqonda kangcono lendelelo. Wedelela impela uZwide. Kumele aqashelwe njengenyoka ezingela igundane. Kumbe nje njengoChakide ohlola imamba ibuthise emgodini wayo ingelukile ubhuza uqinisile mlingani. Kwazi bani noma uZwide wenzela ukuyenga thina sihlale sidekezeke senabe sibeke phansi izikhali ngoba sithi uhlasela uMatiwane kanti uqonde ukuhlasela khona lapha kwaMthethwa ungomane. Asinikele khona. Omkami sengiyobazisa sesimi ngezinyawo sivule abakaki baphume bahambe sivale abakaki. Sicela ukuma lapha okwanamhlanje. Bafundi kanye nani balingani bami ningakhohlwa. Lokhu kuyisakhiwana futhi yingakho sithena imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulele amaqhawe amabili. Sizothi-ke ngaphambi kokuthi siqalise ukufunda isigcawu sesine siphinde sicubungule lesi sigcawu sesithathu. Siyabonga nisale kahle siyathemba nizohlomula ningakhohlwa ukusubscribe.